Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Ubuhle bakho buchazeka kangcono uma ngizofanisa nobuhle bezinkanyezi esibhakabhakeni. Okwelanga liphuma ngiye ngithi uma ngivuka ekuseni ngixhoshwe imisebe yalo ngicimeza esibonakalisweni ngibonisa wena. Ngaye ngabezwa-ke bekufanisa nothingo lenkosazane, empeleni akukho njalo kepha uthingo lenkosazane olufana nawe. Izimbali emfuleni zingumfanekiso wobuhle bakho. Ngaye ngezwa ngamahlebezi ukuthi ngaphambilini zacela ukuxhuma izimpande zazo kuwe ukuze ziyokhula zihlome ziqhakaze njengesifaca zakho. Ukukhazimula kwezihlabathi zolwandle kabanele ukuchaza ubuhle bakho, kepha zona zizodwa zanele ukuchaza ubuhle bamehlakho. Ngaye ngabuza abantu abadala, ngathi bantu abadala, ubuhle obungaka babunjwa ngani? Ngobusuka komkhulu ezithembile wathi mzukulu uNkulunkulu wabumba umhlabathi wasedala umuntu ngomfanekiso wakhe ngathi ngiyaphika mkhulu. uNkulunkulu kulobuhle wabumba izimpaphe zezimvemvane kanye nezingcezu zegolide kwase kuphuma ubuhle obungaka. Wathi ugogo mina ngiyaphika mzukulu iBhayibheli ngiyalazi. Ngathi iBhayibheli asilibeke eceleni gogo sengikhuluma ngalobuhle. Babunjwa ngani gogo? Ngambona ebheka phansi ebemamatheka. Wathi ingakho wena mzulu ngakuthatha njengomkhwenyana wami wesibili. Ngathi ngiyakuthanda gogo. Wathi nami ngiyakuthanda mzukulu. Ngathi ngiyamthanda gogo. Wathi nawe uyakuthanda mzukulu. Ngathi wazi kanjani gogo? Wathi ngoba nami ngiyakuthanda mzukulu. Mangena ngeke kawubhala ikondlo ndoda.